ukusa kubonwe izakhamuzi zase-Diepsloot ebeyibhikisha zigcwele umgaqo zilibangise esiteshini samaphoyisa. Behamba zivala nezitolo zabokufika zibhidliza nemijondolo eziyisolwa ngokuba izidleke zobugebengu. Zithi igameko zokubanjwa kwenkunzi nokubulawa kwabantu ziyanda endaweni, kanti amaphoyisa awezilutho ngalokho. Yibo abasibulalisa kwigebengu la e-Diepsloot ngoba yibo futhi abathatha amaveni bahambe bacollecta imali kuma foreigner shops. Isiteshi samaphoyisa e-Diepsloot sahlonzwa umbiko wamaphoyisa wangoNhlangulana ku-2022 njengesiyingxenye yeziteshi ezingama-30 enezigameko eziphezulu zokudlwengulwa kwabantu nokutholakala kwebhamu engekho emthethweni okwaholela ekwekezeni kwamaphoyisa kule ndawo. We have seen in a couple of days, even in the previous marches that we've done, a deployment of police. But it seems to us this deployment of police are useless. They are doing nothing. Ukhomishana wamaphoyisa uphawulile ngalokho izakhamuzi ezikhala ngakho. We are aware, yes, that there are protests, the communities are unhappy about certain people, including foreign nationals, but that did not deter us to continue fighting crime in Diepsloot. We will continue with the assistance of Home Affairs, dealing with those that are in the country legally. Amaphoyisa ase-Diepsloot athi asiqaphile isimo futhi akaboshwa umuntu emva kokucekelwa phansi kwempahla.